Umuntu omdala mhlawumbe nje isibonile lapha usebenze nomaholi mhlawumbe ingoma ezintathu uqala kwaba iGucci sathi lapha iDubai manje sekuyi-Africa United mhlawumbe yini yenza ukuthi umuntu omdala lokho eqhubeke esebenza nomaholi like ubudlelwane babo sebuka kanjani? Yeah, ukuthi kunzima ukuthi ngingasebenza nomunye umuntu mhlambe la eSouth Africa wesifazane uyabona okwamanje kusenzima because akekho ongimfanisa noma ho ngezathu zami uyabona. Hello everyone, hope right ukulakho luhamba kahle. So today sizolalela kumthandeni ke ekhuluma ngokuthi nje wonke yena umuntu ahlangabezana naye uyamdumisa, akekho umuntu asakahlangabezana naye wangamdumisa. So uma ufuna ukuduma sondela eduze komthandeni uzoduma, uzothola ukunakwa noma ngabe ubunganakwa kangakanani. Wase ephinda ekhuluma ngokuthi angeke siphinde simbone esebenza nomunye umuntu wesifazane ngaphandle kwakhe ke uMahu, because uMahu onaleyo nto yena angeke asitshele ngayo, yena ayaziyo personal reasons akhe yena ukuthi indaba ethanda ukusebenza noMahu. Aziyini la ngafuna usitshela yona le asifihlela yona. But anyways, ikasambeni ke siyomlalela ukuthi uthini umthandeni. Mose uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushare, usubscribe ukuze ungeke phela uzophuthelwe ama-video afana nalawo. Shone khona ngingamosheli isikhathi sakho. Uyangazi angithandi ukumoshela isikhathi sakho. Umdala sesibona iSK Brothers la ku Facebook ko TikTok benza nje inamba iserious abantu bayabathanda mhlawumbe lento uthi amagitangoma noma kanye ama dancers iSK ase ibrand mhlawumbe lokho kusuke lapho umuntu omdala ukuthi creative brand nawe uyibrand kwawena. Izinto zakhona lezo abantu abakade bafika kumaskani bayazi ukuthi ngumuntu onenhlanhla kakhulu kulento yokudumisa abantu. Umuntu nje umuntu engidlala naye, engicweka naye, umuntu engiphila naye, umuntu thandane naye, umuntu enginomntwana naye yabo. Akekho mina umuntu onje osondela kumina then ngayitholi le iqa uyabona. So into ejwayelekile ngicabanga ukuthi iSK Brothers ke kusaqhubeka khona lapho nje kutheni wonke umuntu ophile eduzane nami uyaduma noma othinteka kumina uyaduma bese ukuthi ohleli iqamama bese ke ziyisho imbola. Umuntu omdala mhlawumbe nje isibonile lapha usebenze nomaholi mhlawumbe ingoma ezintathu uqala kwaba iGucci sathi lapha iDubai manje sekuyi-Africa United mhlawumbe yini yenza ukuthi umuntu omdala lokho eqhubeke esebenza nomaholi like ubudlelwane babo sebuka kanjani? Yeah, ukuthi kunzima ukuthi ngingasebenza nomunye umuntu mhlambe la eSouth Africa wesifazane uyabona okwamanje kusenzima because akekho ongimfanisa noma ho ngezathu zami uyabona. It's confidential. So uma ngiqala mhlambe ngisebenza nomunye umuntu wesifazane kungenzeka mhlambe ebe khona but ngicela overseas uyabona noma kube umuntu owenza nje umculo obhizi ogxile phesheya. Kodwa nje la angiboni because ibrand yami isinda kakhulu bafu and ibrand yami inalento le kade sikhuluma ngayo ukuthi umuntu uyaglowa, wonke umuntu othinteke ulisi uyaglow. So angeke sikumele ukuthi siwashe abantu abaningi because khona umuntu ongathi umwasha aphinda kuye lodakeni fast yabona. So uma ukwazile ukuyibamba isystem yasewulisi yilokho kwenza ukuthi nakule project iAfrica United sisebenze naye ngoba iproject le Africa United yafana nje nobhejane ingoma lezi zobhejane lezi ngoma ezicula ngo-COVID yabona no 25k ezino 500 views yabo. So ukuthi nje iAfrica United abantu beyisupport kangaka ibheke kwi-million manje kuyinto enkulu lokho. Akaze wenze ukuthi ingoma eyiproject specific ukuthi ikhuluma nje ngebhola uyabona nokuthi ihlanganisa wonke amazwe ase-Africa ukuthi awasupportane mase kuyiwa kwi-World Cup bese ingoma yenza kahle kanjena nje. Ngiyabonga kakhulu kubantu, angazi ukuthi ngingathini ngaphandle kwabo ngempela umthandeni akayilutho. Yebo nginalo ugcobo lokusebenza, ngithandwa ngabantu, ngenza umsebenzi omuhle for abantu kodwa futhi nabo abantu bangilekelela kakhulu ngokuthi nabo benginikeza uthando. Okay everyone, sike siyibambe lapho ke okwamanje ke nimzuleke umthandeni ke ekhipha ongaphakathi ukuthi akekho oyophinda afane noMahu emculweni ofitha yena ke. But ke comment down below na umbono wakho ngalolu daba ukuthi wena ngabe uyahambisana yini nombono wakhe ke umthandeni SK. But ke sivala la i-video namhlanje siyibeka onqi. I really hope to enjoy i-video namhlanje. If you enjoy it, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde smash na lo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.